Yize iziphathimandla zathembisa ukulungiswa komgwaqo iLillian Ngoyi ngokusheshsha akuzange kube njalo. Umgwaqo uvaliwe, unjalo uvaliwe asikwazi kuyalungiseka noma kwenzakalani. Traffic yala is too much. Nama robots awasebenzi notsotsi baningi kule ndawo usunderstand ukuthi kwenzakalani. Idolobha lithi lokuphazamiseka edolobheni sekuzophela njengoba usonkontileka omusha eseqalile ukulungisa lo mgwaqo. Kanti ke kulindeleke ukuthi isigaba sokuqala siphothulwe ngoNcwaba walonyaka bese kuthi esesibili siphothulwe ngo-2026. We want to reaffirm to the people of Johannesburg that come 2025 August, the road will be functional and all our motorists now can enjoy the road. Ukulungiswa kwalomgwaqo kuzomba eqolo. So in essence, the total is 194. But what we have put now is it's 94 million. It is also important to note that an allocation of 26 million has been set aside for SMME participation. Izakhamuzi ziyayamkela lenqubekela phambili kodwa azikhala ngokuthi azazi ukuthi zenze njani njengoba kusalungiswa. Abantu abaningi ziyobalahla e-Small Street and that Small Street seyihlala inabantu abaningi kula khona abantu bakhona ukuphuthuzana akho free movement but lezi strata mazingasebenza nje zonke there's a free movement to each and everyone. It's a time delay because they knew that the project is going to take a year but instead they decided to make 3 years now. The building owners themselves are affected. Most of the buildings are going empty. There's big loss, huge losses to everybody from the street vendor right up to a property owner. Umurero uthi idolobha libhekene nenkinga yokucekelwa phansi kwenqala sizinda. Amaphoyisa omkhandlu dolobha kulindeleke angenelele ekunqandeni lobugebengu.